Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ubaleka. Ukuphupha ubaleka mhlawumbe kukhona okwethusayo noma owesabayo. Leli phupho lingaba uphawu lokuthi ubalekela izinkinga okanye izimo ezinzima empilweni yakho. Lokhu kungakhombisa ukuthi uzama ukugwema izinselelo noma izimo ezinzima ezingase zibe nomthelela omubi empilweni yakho. Kwesinye isikhathi ke ukuphupha ubaleka kungakhombisa ukuthi kunezinto ongazilungisi kahle empilweni yakho, kodwa kungenzeka ukuthi udinga ukubhekana nazo ukuze uthole ukuthula noma impumelelo. Uma uphupha ubaleka ngokukhululeka okanye ungesabi, mhlawumbe uphupha uzigijimela nje. Lokhu kungabonisa ukukhululeka noma ukuphuma ezinkingeni. Kodwa ke, uma uphupha ubalekela okuthile kugcine kungakuficanga, lokhu kungabonisa ukunqoba kwakho kokubi noma izinkinga obhekene nazo ngesikhathi sephupho. Ngamafuphi, ukuphupha ubaleka kungabonisa ukwesaba onakho ngesikhathi sephupho, mhlawumbe kukhona izinselelo obhekene nazo ozizwa ungenawo amandla okubhekana nazo. Emaphusheni afana nalawa, kubalulekile ukukhuleka unqobe konke okuyizithikamezo empilweni. Siyabonga, nisale kahle.